Baba shona phansi ufika nini ku10 ekhofa ngiyaxolisa xolisa amasiko hawu shona phansi baba shona phansi Iwani baba 2 goba yini lento yenzayo wena shona phansi ngiyazama khopha ngiyazama ukunuka la yebo ngihamba ngifunana nenye intombazane la awungandoda abasabala uma baba ngihamba ngifunana nenye intombazane thiwe igama layo ngibani thiwe igama layo uneni relax mama skebe ayi ndoda amadoda bangidirecte khona la ba directed la ngoba ngithi onelibaningi la emhlabeni mfethu naye lo umunye wabo thiwuni saziwa yo hey wena phansi akhopha ngizofuna uneni ngidirecte lana bathi ngizobuza ukuthi uneni nje ngamfica khona la Yebo. Ayikhuleka ntwana. Nawe ngaso sonke isikhathi. Ngoba kakhulu. Awungaya ntwana. Ntwana yami ukungibekela ntwana yami. Ukuthi bengifuna ukukhuluma nawe ngale ndaba le ukuthi mina ubuyele ekhaya. Ntwana mina ngifuna ukuthi ubuyele ekhaya. Cela ukuthi ubuyele ekhaya. Ngoba ntwana yami nginesho ugogo yakudinga kubalulekile ndaba ukuthi ubuyele ekhaya ngoba mina nami angithandi ukubona nje into ukuphila kanje ukuhlala la ngaso sonke isikhathi ntwana yami ngicabanga nokuzibulala Thando. Hayi ntwana yami. Ngicabanga nokuzibulala. Hayi ntwana yami. Ntwana yami mamela. Ntwana yami. Mina ntwana yami ngiyacela. Angi-understand i-position okuyo yabona ntwana yami. And futhi i-situation obhekene nayo nama ngiyazi ukuthi njani. Anginawo namamandla ukuthi ngazibeka ku-position yakho. Understand nje ngalokho isimo obhekene naso. Kodwa ntwana yami mina njengoba ngingekho kusimo sakho ku-position yakho benginxusa mina la ntwana yami ukubuyela ekhaya uguqula impilo yakho thina sikhona singubhuku bakho singakhona ukuphilisana impilo engcono cela ubuyele ekhaya ungangenzela lokho ntwana ngizoyenza Thando. Ngiyathokoza ntwana. Hayibo mnyama nje ufunani la Thando Kanti ngempela ningigcineni yiyo le shandisi niyenzayo. Nkamthi amakhulathi ngasethembisa sekuncane lokho asa Done.